contentment in my Father's house today. Lot of food on his table, and no one is turned away. There is singing and laughter as the hours pass by the hush comes the singing as the Father sadly says, there is peace and contentment in my Father's house today. Lot of food on his table, and no one is turned away. There is singing and laughter as the hours pass by the hush comes the singing as the Father sadly says, my house is full, but my field is empty. Who will go and work for me today? It seems my children all want to stay around my table, but no one wants to work in my field. No one wants to work in my field. Push away from the table, look up through the window pane. Just beyond the house of plenty lies the field of corn and grain, and it's white unto harvest. But the reapers, where are they? In the household come the children. Yeah, the Father sadly says, push away from the table, look out through the window pane. Just beyond the house of plenty lies the field of corn and grain, and it's white unto harvest. But the reapers, where are they? In the household come the children. Here the Father sadly says, God's house is full, but his field is empty. Who will go and work for him today? It seems his children all wants to stay around his table, but no one wants to work in his field. No one wants to work in his field. God's house is full, but his field is empty. Who will go and work for him today? It seems his children all wants to stay around his table, but no one wants to work in his field. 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 Ngiyababingelela abazalwane bonke nabefundisi bonke kumhlaba wonke esibekwe kuwo uThixo lapha eSouth Africa najikelele. Namhlanje ke bazalwane sizophakamisa kakhulu umkhuleko kanjengoba upresident wethu eseke wabeka ukuthi lapha eKZN kuthiwe si hotspot
yesifo lesi esikhona esisihlukumezayo. Kodwa ngokukholwa siyayijika le ndaba bazalwane, sithi-ke siyi-hotspot yomkhuleko. Sifisa ukuthi bazalwane kuko konke lokho kubo kusehlelayo sikuthathe ngendlela enhle ephambana nale usathana afuna ukuthi sikubuke ngayo. Uma ngabe sizokwenza ke lo mkhuleko wokuthi nje sikujwayele ukukhuleka more than ever before, ngiyafisa ukusho ukuthi le nkulumo emfishane izobe iqondene noma ithathwe lapha kuJobe 23 na kuDaniel 9. Ngakho ke thina njengamanje sisesimeni seyinhlupheko, sikuma trials, siyalingwa lapha nalapha, siyagulela, siyashonelwa, sizwe into ezibhlungu umzuzu nomzuzu. Awukho umyalezo utholayo kwiphone yakho nasemsakazweni nasephepheni ongaphethe izinto ezibhlungu. Sekwenzeke konke ke lokhu bazalwane, akumele sisale singakholwa, kodwa kufanele sisale thina semphakamise uNkulunkulu. Yingakho uJobe 23 uverse 10 eBhayibhelini lesizulu ufundeka ngokuthi ngokuba uyayazi indlela yami esengivivinyile ngiyakuphuma njengegolide. Bazalwane, sekwenzeke konke lokhu, asingaphumi ngale kwale COVID-19 period sesingasakholwa, sesingasamthemba uNkulunkulu, sesize sakhuluma kabi ngaye ngoba sizubhlungu, kodwa siphume sinjengegolide. Ngiyafisa ke bazalwane ukuthi simbuke noDaniel ukuthi kwathi sekwenzeke konke bese endaweni yokuthunjwa akalilahlanga ithemba, akamshiyanga uNkulunkulu wakhe, akazange amjikele. Uma ubheka uDaniel 9 usuka kuverse 3 uthi asibhekise ubuso bethu kuThixo ngomkhuleko nangokuzila ukudla. Yiloko ke sizokwenza ngakho iKZN and iKNFC conference, i-hotspot yomkhuleko, lapho sizovutha sikhuleke kakhulu. Sithola ukuthi uDaniel wayekhuleka kathathu ngosuku, okusho ukuthi thina isimo esibhekene naso njengamanje sizovuma ukuthi sithi 3 times 3 sikhiphe u9 times, ukuthi kufuneke kuqine kwande kunasekuqaleni ukukhuleka kwethu. Uthi uverse 3 asibhekise ubuso bethu kuNkulunkulu sikhuleke ngokuzila. Bese thi-ke uverse 4 wakhona naye usagcizelela lapho ukuthi uNkulunkulu uyasibona futhi uyazi ukuthi asenzanga kahle. Uverse 5 aphinda uDaniel akubeka athi baba sonile siphambukile endleleni yakho. Athi uverse 6 asilalelanga. Athi uverse 7 kuwena baba kukhona ukulunga, kithina kukhona amahloni, kukhona amahloni. Noverse 8 esho njalo kuko konke esikwenzile okungathandwanga uNkulunkulu asizibeke nathi siyifake phakathi ukuthi inkosi sonile, sicela intethelelo, sicela usihawukele. Bese kuba nengongoma imain verse yethu uverse 9. Sizothi masikhuleka bazalwane ukuze siphume sinjengegolide njengoJobe, asiqonde ukuthi kuNkulunkulu wethu kukhona umusa, kukhona intethelelo, kukhona ukusiphatha ngezingalo zobubele. Kanjalo ke noverse 15 bese thi-ke wasindisa uIsrayeli umkhipha kwelaseGibhithe. Athi uverse 17 yizwa umkhuleko wethu baba. Bese thi uverse 18 siletha umkhuleko wethu kuwe ngenxa yomusa wakho omkhulu. Asilethi lo mkhuleko kuwe ngenxa yokulunga kwethu, ngoba akukho la silunge khona, sonile kuwe, asifanelekile nakuba siyawuvula umlomo, kodwa ngenxa yomusa wakho ongako omkhulu uzosikhipha Nkosi kule inga esibhekene nayo, uzosikhipha Nkosi sifana negolide. Siyafisa ukuthi siwumhlaba wonke sihlangane sikhuleke kakhulu kunakuqala. uNkulunkulu womusa bazalwane akasifundise ukukhuleka, akasifundise uqinise ezwini likaNkulunkulu. Masixakeka asifuze uJobe, singakhiphi nelodwa izwe libi ngomlomo wethu elingenza ukuthi uNkulunkulu wethu abonakale ngathi akashongo lutho. uJobe 7 ithi verse lakhona mawusuyela ngasegcineni kwalo uthi ngokuba anikhulumanga okulungileyo ngami njengenceke yami uJobe. Asingafanike nabangani bakaJobe labo azothi uNkulunkulu anikhulumanga okuhle ngami njengenceke yami uJobe, kodwa asifane noJobe ozohlala ekhuluma okuhle
ngoNkulunkulu noma isimo sinzima noma sikuwona ama-crisis ngalesi sifo nangako konke okumphumela waso ukulahleka komsebenzi, ukugula nokugulelwa. uNkulunkulu wethu-ke akatshele ingqondo zethu ukuthi njalo sizokhuleka. I-KZN, it's the hotspot for prayer. Hayi okunye, sikhulume kahle ngoNkulunkulu. Ngalesi sikhathi-ke bazalwane, sizothi-ke sibuke konke lokhu bese siyakhuleka, bese ngithemba ukuthi nawe lapha ekhaya kuzothi njalo mawubona izinto ihamba kabi bese uqina kakhulu ekufundeni izwi nasekuthandazeni nasekukhulumeni kahle ngoNkulunkulu noma kubhlungu kunje, ngoba wakwazi ukubakhipha abantwana baka-Israyeli eGibhithe, nathi uzosidlulisa kulesi simo. Ngalesi sikhathi-ke sizothi-ke sivala amehlo sikhuleke, sethemba ukuthi noma ngabe yini ezweni ekwehlelayo ebuhlungu, usuyokwazi ukuthi uNkulunkulu uyakuvivinya, uyakucwenga, ususa konke okubi kuyothi ekugcineni ufane negolide. Alidluli nje emlilweni ongashisi, lidlula koshisa bhe bese liphuma lilihle igolide. Nathi-ke bazalwane, kubhlungu, kuyazwela, kodwa sizophuma sihlanzekile futhi sicwengekile, sifana negolide. Asiyikhumbuleke intengo asithenge ngayo uJesu Kristu, bese-ke sihlala simkhuluma okuhle ngaye noma kubuhlungu. Sizovala amehlo-ke uma sikhuleka, sicele lo uNkulunkulu wethu ukuthi asize. Baba wethu osekhaya ezulwini, siza kuwena mdali wezulu nomhlaba, siza siwumhlaba wonke. Siyavuma phambi kobuso bakho ukuthi sonile, asenzanga kahle, akukuningi okuhle esingakubala ukuba sikwenzile phambi kobuso bakho. Kuningi Nkosi esikone ngakho, kodwa Nkosi, ngenxa yomsa wakho, ngenxa yothando lwakho, ngenxa yokuvama kwakho ngentethelelo, yingakho siza kuwena. Sinikela kumhlaba wonke, kumagumba amane awo, ukuba ngenelela Jesu, ungabali Nkosi ububi bethu, kodwa uvame ngokusithethelela. Sikhulekela ibandla, sikhulekela ubuholi bomhlaba wonke, sikhulekela umuzi nomuzana, sikhulekela bonke abantu abakhona phansi komthunzi welanga, ngoba Nkosi lithi lakho izwi uyasithanda sonke, usinikeza imvula sonke, usinikeza ilanga sonke, usinikeza ukuphila sonke, awunanxa muntu. Yingakho-ke Jehova, nasemini nje siza kuwena sizoyizincengela, sithi sifundise ukukhuleka. Le KZN izoba Nkosi inkundla yomkhuleko eshisayo, kanjalo namanye Nkosi ama-provinces siyafisa ukuthi avuthe ekukhulekeni sonke. Nkosi, siye ngokuzithoba phambi kobuso bakho, sinxuse, sicele egameni likaJesu, ngoba siyazi ukuthi konke kuzokwenzeka. Laba abasethe Nkosi badlulelwa zihlobo zabo, benenhliziyo nomoya odabukileyo, balungise Nkosi, ubaduduze, ngoba induduze phelele itholakala kuwe. Siyabonga Jesu ukuthi loya mama naloya baba naloya mntwana naloya mkhulu naloya mbusi wezwe naloya mphathi uzothi menxusa siya sonke sibubula, uzothokoza ngathi usezulwini, besuzwa umkhuleko wethu besiyawuphendula. Sikhulekela ukubambelela kuwe, siqine, singadedi kuwena, kodwa uNkulunkulu sikwazisa ukuthi unguJehova. Sifundise ukuthi makwehlo kubi singakukhipha okubi ngawo, ngoba uyasho uJob ukuthi kanti thina sizokwamukela okuhle kodwa na kuwena kukhona nokubuhlungu Nkosi sizokwamukela. Maqede futhi sikubonge sithi Nkosi useyinkosi noma kunjalo. Busisa ukukhuleka kwethu, uzwe ukukhala kwethu, uwandise ukukholwa, usenze sihlale kuwe, singasuki kuwe noma sekwenze njani. Buyisa kithemba, buyisa ukukholwa, usandisele khona, usilobe encwadini yokuphila. Mawuqhamuka uzolanda ibandla lakho, sibe yilabo abazomemeza ngethemba bathi nayi inkosi yethu ebesiyilindile. Siyilinde noma sindlule enhluphekweni yemikhuhlane nokugula nokuswela, kwangakho nokukodwa okuyosihlukanisa nawe. Yingakho-ke Baba sithi siyabonga nangalo mzuzu, sithi-ke egameni likaJesu phakama Nkosi, thina sehle, usigcwalise ngamandla amoya engcwele, usibubulele kahle, ukhuleke kahle phambi kobuso bakho uma thina singakhulekanga kahle, ukuze konke sicelayo kuphendulwe nguwena ngothando nangalobubele nangalomusa ovame ngawo. Siyabonga egameni likaJesu, amen. Ake ngibingelele my fellow South Africans,
Namhlanje egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ngifisa ukuthi compliments of the new season kubo bonke abantu baseNingizimu Afrika, ikakhulukazi ngoba unyaka usesemncane usesemusha, inyanga yesibili nje unyaka wethu uqalile, kodwa ususibonisile ukuthi kubi emhlabeni wethu. Izinto azinjengoba besiyilindele. Siyalibona izwe lethu ukuthi lisesesimeni sokufulathelwa inhlanhla nesibusiso, kusehla ifu elimnyama lisibekele imindeni eminingi njengoba lithatha obaba omama, lithatha insizwa neyintombi igciwane likhona le COVID-19. Kodwa ke sizokhuluma namhlanje ngamasu okwazi ukuthi mawasebenzisile ukwazi ukubhekana kangcono nezinkathazo zensuku zokugcina, inhlupheko, izinxaki, lonke usizo lesikhathi sokuphela esesikhona vele phambi kwethu kuya phambili. Ngifuna nje sibukeke ukuthi imaphi amaqhinga umuntu angawasebenzisa ukuze okwenzakalayo emhlabeni kungamshiyi edidekile futhi kungamshiyi elahlekile, abese engazazi naye ukuthi ubani kwesisikhathi azasuke naNkulunkulu. Ngithanda ukuba sobhekeke lamasu ethu. Sizofunda ke namhlanje incwadi ngokaLuka sahluko 21:34 kuya 36. Ngakafundi ke sovala amehlo ngomkhuleko. Baba usezulwini, sinikela izwi lakho kuwe, kuba Nkosi ulibusise, sasalifunda nje wenze kuba lowo mfutho walo wawukhona lisalotshwa, namanje uphinde ube khona selifundwa. Leyo ngqondo yayikhona kuwe nxa uphefumula lababhali balo, nathi masithole namhlanje ngokulizwa izwi lakho. Sibuseke Nkosi South Africa yonke, usichithele isifo esibhubhisa izwe lethu, ngoJesu siyakhuleka kuze kube phakade. Amen. Ngithanda ukuba ngifunda kanye nawe incwadi kaLuka isahluko 21. Ngifunda ke amavesi lawa esengiwakhulumile ngaphambili. Uverse 34, xayani ukuba izinhliziyo zenu zingasindwa ngokuminza nokudakwa kwalokhu kuphila, lunizume lolo suku ningazelele, ngokuba liyakufika njengogibe phezu kwabo bonke abahlezi emhlabeni wonke. Ngakho lindani ngesikhathi sonke, nikhuleke ukuba nibe namandla okuphepha kukho konke lokhu okuyakwenzeka nawukuma phambi kwendodana yomuntu. Uyazi hlobo sami, yenye amavesi engiyithandayo mina le, engaqala nokushumayela ngayo njengoba namhlanje ngishumayela ngalamavesi. Umlayezo engiwuthola umnandi kakhulu ukuthi sinikezwa isu lapha nje elibalulekileyo lokuthi sophila kanjani uma sesifike emhleni yokuphela. Imihla yokuphela ke bandla yayivele ibikezelwe ngabaprofeti ngaphambili, Testamente elidala nalo elisha imbala. Sekuzogcina ke bathandekayo lesi sesikuzo, sekufanele vele ukuthi umbhalo okuprofethile noma okubikezele ngaphambili bese kuyafezeka. uLuka ke sahluko 21 bazalwane umfunda nje wonke. uJesu Kristu nguyena okhuluma uqobo lwakhe exwayisa abantu besikhathi sokuphela okunguwe kanye nami nomhlaba wonke jikelele. Umuhlehlela emuva uya incwadini kaMark 13 yofuhla namagama futhi kaJesu Kristu nawo afuze lawa axwayisayo ngokufanayo ngezinto zokugcina. Uma uhlehla futhi even further uya kuMateyu 24 uyofumana futhi lapho amazwi akhulunywa inkosi yamakhosi qobo la uJesu Kristu eprofeta ebikezela ukuthi kuyoba nje kube nje njengezimpawu nezinkomba zokuthi umhlaba usizogoqwa, inkosi yethu iyeza masishane. Uthi lapha ke uLuka ke uma ibeka inkulumo yakhe exwayisa bonke abantu nami engifaka phakathi, uthi asixwayeni kuba singasindwa lapha enhlizweni zethu ukuminza nokudakwa. Uyothi omunye kodwa singasindwa kanjani ngoba kumnandi siyadla, kodwa ke uma sesikudla ngalendlela okudliwa ngawo namhlanje kuzosisinda bazalwane. And mase kusisindile ke bese kuzolibazisa
amathuba omkhuleko abesengabibikho namathuba wasengqondweni zethu singabi nakho kuba sober ngoba phela siphuzile sadakwa sadla saminza kwase kuba isisindo ke lesi esenza ukuthi nokuba sengqondweni zethu nje kungabe kusaba ngempela into ekhona uze asho umpostoli uPetru athi kumele sibe ngabantu abaphile saka emqondweni yethu kuba sikhuleke ngoba ukuphela kwento zonke sekusondela ngifuna usho ke namhlanje ukuthi semhleni yokugcina bazalwane akusho ukuthi asesabe sithuthumele sivevezele no kodwa kusho ukuthi asilinde sixwaya siqaphela izinto ezithile ukuze sikwazi ukuma phambi kaNkulunkulu Jesu bebe ngokwesibili sikwazi nokuphepha konke lokho okuzokwenzeka so oqala okubalekile ukuqaphela into esifakala emlonyeni wethu ewukudla noma eyisiphuzo uyasibekela umgomo uPaul kwaBaqala baseKorinte sahluko 10 verse 31 uthi noma niphuza noma nidla noma nenzani akube udumo kuNkulunkulu siyafuna ke namhlanje ukuthi siphile emhlabeni lapho abantu ukutamasa bekwenza khona ngalendlela engaseyona neyemvelo uqobo lemvelo abaphuza baphuza impela baqwale bathi nje nhli ekudleni uphuzo onamandla bese impela umuntu nenqondo yakhe bisakwazi ukusebenza ngendlela efanele uthi kumbhalo ke uze sikwazi ukuphepha ke namhlanje asingabi ngabantu abalibala yilento eseyichaze ngasenhla lapha yana ke umuntu kaNkulunkulu kodwa mhlawumbe khona encane nje ihlobo sami engicela ukuthi ngifika kuyona kafushane ngicela ukuxwayisa kuqala ngiyaphambili nje ukuthi okokuqala okubalulekileyo njengoba sisuke ensukwini zokugcina kuningi ukukhohliseka nokukhohlisana okukhona emhlabeni kuningi nokwesabisa nokwesatshiswa okuqhubekayo emhlabeni ikakhulukazi kunemlayezo eminingi ongasayazi ukuthi ikuphi okuyikhona eqhamuka lapha ngama social media ikakhulukazi WhatsApp abanye abantu mhlaba abazalwane impela abathanda uNkulunkulu nakhona kuyibala kaNkulunkulu lensali sibona kukhona kuba ungaqaphelisisi kahle qhamuka nje umbiko ongena lapha na uthunyelwa ngomunye umuntu uthathe ngeexcitement ukufaka omunye umuntu igijime lento ihamba ibanga kodwa iyiyo yini bengicela ke namhlanje ukuthi imibiko engalona iqiniso engamampunge bazalwane asikwazi ukuyihlola ngezwi likaNkulunkulu ukuthi lokho sekukhulunywa manje kuyikho yini iBhayibheli lakubeka kanjena na kafushane nje akufanele thina sinjengamakristu sidideke uma ngabe sikhuluma ngama vaccines imigomo ezayo nalomgomo kaCovid-19 mhlawumbe usukhona ngikhuluma nawe nalomgomo kaCovid-19 bekubalekile ukuthi singawuhlanganisi no6 abathathu 666 ngoba akuhlangani u666 ngiyafuna ukusho ukuthi isifundo esigcwele esingasifunda ngesikhathi sasesanele kodwa asihlangani namagciwane asihlangani futhi nama vaccine noma yini ejovwayo eza kumuntu engumjovo akuhlangani kunokwenza nokukhonza uNkulunkulu wamanga noma ukukhoza uNkulunkulu uxube namanga athile angafundiswa ngizwi kaNkulunkulu la uJobe esibiza khona ithi phumani bami eBhabhuloni ngoba eBhabhuloni kunezifundiso zamadimoni ezidukileyo nezidukisayo indaba yathi bese ihamba nokweduka nokukhoza uNkulunkulu ngenhlanekezela engeke eBhayibhelini yilokho okufanele siqaphele akunakwenza nani nemgomo le ekhona uma ungawufuni umgomo awufuni kodwa ungawuhlanganisi nobani noThuphusi ukukhuluma into engahlangani yilo nto ngifuna ukuthi ngixwayiseke namhlanje onye engiqithi ngikusho bathandekayo okubalulekileyo musa ukugijimisa imibiko ongayibhekisisanga ubuqiniso bayo uyazi nami ngiyifumene lapho kweyami i-cellphone abanye bayangithumelela bayajabula bathi makabonga uNkulunkulu lishile ibhizinisi eNdiya lapho iSouth Africa uzothenga khona umgomo isho ukuthini leyo nkulumo iqiniso yini lelo na abantu bakhuluma into abangayazi futhi nje ke bekwenze njani yini bafaka uNkulunkulu la ngoba imigomo noNkulunkulu akuxabene bafowethu kunezifo ebezikhona ebeyibhuqebhuqa abantu eminyakeni edluleyo ezaqedwa imigomo khuluma ngelungane ngomhlathi ngci kwafika imigomo yayivala imihlathi ngci ebikhona sikhuluma lapha ngo-smallpox izifo ebeyibulala abantu nani even meningitis izifo ebeyishaya kakhulu kubantu uma kutholakala imigomo zancipha zazizaphela emhlabeni nayo le nto ake sinike ithuba le vaccine siyibone ukuthi yenze njani ungavele uhlulela izinto ungazazi leyo magama ngabeka ngokuxwayisa hayi ngokuthetha kodwa ngicela ukuxwayisa ngoba athanda ukubaphazamisa ngendlela emangalisayo futhi bathandekayo ngifuna ukusho la magama ke ukuthi uze sikwazi ukuma namhlanje
kuzofuneka sezizinto eziwu-3 engizoyibala. Okokuqala kuzofuneka sikhuleke. Okwesibili sifunde izwi kaNkulunkulu kabanzi. Okwesithathu sizazi izibonakaliso zesikhathi. Ukuthandaza, ukufunda izwi, ukwazi ama-signs of the times. Sikwazi ukwabuka kahle ngendlela yeBhayibheli, singabi nehaba ngawo. Siyazi khona okuzawuvela emhlabeni. After i-COVID-19 kusekhona into enzima kabi esasazofika. Ngizoyichaza mhlawumbe inkosi vuma ngaphambi baqeda inkonzo namhlanje. Kodwa ngifuna ukubeka lamagama ukuthi njena uma uthandaze ngendlela efanelekileyo, wazithiba, waqaphela ukuthi udlani nokuthi uphuzani, angikufaka nokuthi ugqokani. Uyazi umuntu oyithibayo umuntu nje noma egqoka ikhona lento yesizotha kuyena, ngoba umuntu vele ofuna ukuyithiba ukuze akhuleke. Yabona uma ukhuleka phambi kaNkulunkulu awugqoki noma ikanjani. Angibeke nje kafushane, ngiyaqimba uma ngikhululekile nami ekhaya lami, kodwa mase kufuneka ngithandaze ngiyasibekela isizotha ke leso kufuneka basibe khona. Umuntu makayithibe egqokeni lesikhathi samanje esinje isikhathi, akayithibe ekudleni, ayithibe ekuphuzeni ukuze akhuleke. Uthi umbhalo ukhulekela ini na? Ukhulekela ukuma kukho konke okuzokwenzeka namandla okuma phambi kaJesu uma ebuya, ngoba usuku lwenkosi lufika njengogibe kubo bonke abakhile emhlabeni. Kodwa labo abazokhuleka bathi inkosi sicela ukuma konke okumoya evunguzayo, singathathwa yimimoya sidideka amakhanda, sikhulume lokho, sikhulume into esingazaziyo. Asibe ngabantu abahlola umbhalo, siqonde ibonakaliso njengoba umbhalo uzishilo. Ngiyaphinda singahlanganisi o666 namagciwane nani futhi nama vaccines oba akuhlangani. Leyo ndawo nafanele sibhekise sonke. Kodwa abaningi sebekuthukile, sebesaba, baqalekisa, benza yonke into le abangayazi ngenxa yani yokuthi abantu abaqapheli. Akubhekela amagama lawo. Ngithe mangihlola izwi kaThixo ngathola ukuthi kunezincwadi ezinye ezilikhaphayo iBhayibheli ezilekelela ukuthi libe mnandi noma futhi libe lula mawulifunda. Incwadi engiyithandileyo igama layo iGreat Controversy, ikhasi ngo-593. Ithi ke ngiqala ngesilungu uqala, ithi ke none but those who fortified their mind with the Bible truth will stand through last great conflict. Ithi yilabo kuphela abaqinisa ingqondo zabo eqinisweni leBhayibheli abazokuma kule ngxushunxushu enkulu yokugcina. Ngamanye amagama lelizwi okuthiwa iBhayibheli noma ngolifunda ngaluphi ulimi olufunda ngalo, njengoba lisukela emuva kwisiHebheru, lusukela emuva kwisiGriki, oLatin namanye ezinye izilimi ebezikhona ngaphambilini, isiNgisi sekuyisiZulu ke manje, sekuyisiswati ke, sekuyisivende, sekuyisixhosa, zonke izilimi zabomdabu mhlambe sezinalo iBhayibheli lazo. Ufunda kahle ngolimi lwakho, kodwa lifunde iBhayibheli, uqinise ngalo ingqondo yakho ukuze ungathathwa imoya egijimayo lapha emhlabeni edida abantu. Ngicela sibekele amagama abalelekileyo. Uma silifunda kahle-ke iBhayibheli likaThixo, lokwenza uba sibe ngabantu abazinzile, abanezimpande enkolweni yethu. Lokwenza ukuba sibe ngabantu abayicabangelayo thina, singacatshangela ababhishobhi bethu, noma abapostoli bethu, noma abafundisi bethu, noma abaholi bethu bezenkolo. Bese sigijima nabo-ke emva kwabo-ke, kungahle kwenzeke phela. Masigijima emva kwabantu. uJesu wakhuluma amagama anzima embhalweni. Bathi bayekeni bayizimpumputhe. Uma impumputhi hola enye ziya zonke emgodini. Ngusokulandela nje umuntu, hamba neBhayibheli, ulifunde, ulicwaninge, ulizwe ukuthi ngempela engikwenzayo kukhona na eBhayibhelini. Liyakusho izwi kaNkulunkulu lokho. Ungenzi into ezobusonto, yenza ezobuKristu. Noma ezikaNkulunkulu zeBhayibheli yizona ezisindisayo. Indaba yobusonto, mina ngisonta la, singabe sikhulumela, kodwa ayizukukusiza uma ingqondo yakho ingalazi iBhayibheli. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi namhlanje abantu babethandaza bakhuleka bangaphezi. Yes, it is good. Bazile ukudla izinsuku eziningi, kodwa bayiniki ithuba lokuthula phambi kaNkulunkulu akhulume nabo ngeBhayibheli. Bazalwane bami, ukumtshela uJesu sikhuleka simtshela kulungile, kodwa ake sinike ithuba lokuzotha phambi kwakhe akhulume nathi ngezwi lakhe. Amen lo ndawo.
akhulume nathi sibe sober, sikwazi ukuzwa ukuthi leke yona i-right, leke yona i-wrong, sikwazi ukuhlonisa kahle okulona oku-right ngoba sifunde izwi kaNkulunkulu eliyiBhayibheli elisitshela konke lokho uNkulunkulu wethu afisa ukuba siqaphele. La ngifunde khona-ke kulokha sahluko 21 ngifunda uverse 36 yaku 34. Uma uhlehlela-ke ngasemuva sahluko esifanayo uyambona uverse 25 yaku 28 esichaza isimo samanje ngoba sinjalo. Mamela-ke ngaphambi kwalesi simo senzeke esiqala verse 25 yaku 28 bekumele lesi simo esiku 34 kuya ku 36 sesenzekile. Sewuqaphele ukuthi udlani nokuthi uphuzani, awudakwa, awusindwa ukuminza, bese uyakhuleka ucela inkosi ukuba isimise kumise kulo mnyakazo ovunguzayo, lo moya ovunguzayo emhlabeni, bese uzokwazi nokuma phambi kaJesu ngoba uJesu mezobuya akubona bonke abathi inkosi abomhlangabeza, akubona bonke futhi abantu abacabanga ukuthi bazongena embusweni, kodwa ngabantu abanobudlelwano obuphilile noNkulunkulu, abantu abahamba newundlu belala nomaphi lapho liyakhona. Ibona-ke abawusindiswa abantu abanjengalabo abanophawu kaNkulunkulu emabunzini abo, hayi uphawu lwesitha noma lwesilo. Inkosi yesonto leyo iBhayibheli ekhuluma ngayo Psalm 13 no 14 kuya phambili. Asiqaphe thandekayo la ukuthi uma sizolandela uJesu Kristu qobo lwakhe simthatha kuphi ezwini lakhe. Ngakho-ke ngifuna ukusho ukuthi kungakenzeki lezi igemegeme alobe ngazo uLuka uJesu eyiprofetha kuverse 25 kuya ku 28. Yiba usuqaphele ukuthi akuloba ubani konje ngosiyami uLuka kuverse 34 kuya ku 36 sekwenzekile. Ake simboneke u25 masiqhubeka naye ukuthi uthini-ke. Uthi lapha-ke u25-ke kuyakuba khona izibonakaliso elangeni nasenyangeni nasesiganyezini nasemhlabeni. Usizi liyakwehlela izizwe zixakeke ngokuduma kolwandle namaza. Abantu baphele amandla ngokwesaba nangokubheka okuvelela umhlaba. Ngokuba amandla ezulu azanyazanyiswa khona bayakuyibona indodana yomuntu iza efwini inamandla nenkazimulo enkulu. Kepha nxa kuqala ukuvela lokho lulamani niphakamise amakhanda enu ngokuba kusondele ukukhululwa kwenu. Hlobo zami, uma ubheka iverse 28 ungathi ifuna ukuyigoqa kamnandi lenkulumo ukuthi mabebona abantu izimpawu zokuphela kwesikhathi, beyibona phezulu elangeni, beyibona enyangeni futhi khona phezulu kuzo izinkanyezi nasemhlabeni, inhliziyo zabantu ziphela amandla bebona okwehlela umhlaba. IBhayibheli konke lokhu sekwenzakalayo thina-ke sikhonza inkosi uJesu aselulame siphakamise amakhanda ethu sibheke phezulu ngoba sekuseduze ukuhlengwa kwethu. Ngamanye amagama lento eyenzakalayo ye-COVID-19 isibusiso esicashileyo, a blessing in disguise, ngokuthini na iyasivusa ukuba singathathi sengathi lo mhlaba usamile nje uyohlala nje futhi lokhu njalo. No, lo mhlaba uyagoqwa anytime now. Ngakho-ke njengoba umhlaba uzogoqwa nje, phakama-ke wena lulamise amakhanda ukhuleke ngey'khathi zonke, ukhulekela ukuma okwenzakalayo njengamanje nawo kuma phambi kaJesu uma bembona eza ngenkazimulo, eza ngamafu. Sekuqhamukile izibonakaliso zibikezela ngaphambilini uma sekudlule konke lokhu isiphetho sezibonakaliso ukubuya kaJesu kwesibili. Bengithi amen leyo ndawo wena uthini. Ngakho-ke ngifuna ukusho ukuthi izimpawu esesiyibona zithi phaphama hlobo sami. Yiba sober, ingqondweni zakho yiba lapho, ungaphili anyhow, ungaphili noma kanjani, kodwa yiba umuntu oyithibile. Ngifuna ukuphinda indlela odla ngayo hlobo sami, ophuza ngayo awuyithibe. Indlela Nkosi yami ogqoka ngayo awuyithibe. Yazi lapha ekugqokeni ngiyasaba ungena ngijule, kodwa nje sekukhona izinto ongasayiboni ukuthi kwenzakalani la. Umuntu egqoka sengathi usebhishe kude ebe nje ephakathi kwabantu futhi abantu angabazi. Angazi kahle, kodwa ngiyacela ngathi uNkulunkulu ngake afundise ukuthi inkululeko ingasididi phela ngoba ngathi sicashe ngale kwe-freedom, sicashe ngale kwe-liberation bese sibhedisa izinto. Anyway, angikho lapho ngedlula. Ngifuna ukusho ukuthi i-point esengikhuluma njengamanje so far ithi masikhuleke singaphezi, masikhuleke njalo ukuze sikwazi ukuma lento ezakalayo
emhlabeni wethu esiphila kuwona. So ke uLuka ke sekukhulumile into yokuqala okumele masiyenze njengalesi sikhathi esiphila kusona. Ngifuna ukusho kodwa ukuthi kumnandi kuuju emoyeni wami ukwazi ukuthi ngemuva kwezibonakaliso elangeni, enyangeni, einkanyezini emhlabeni uJesu uzobuya. Kuyinjabulo kimi lokho ngoba lokhu kunokuba kusikhathaze makwenzeka. Uma umhlaba wehlela izinto njengoba sibuka nje, iCovid-19 sikhuluma nje ngoba iyona vele sematheni ingenile emzini eminingi yagulisa abantu. Basinda kabanye, abanye abathatha. Ingenile emzini eminingi iyamosha ngendlela esabekayo. Mangithi imoshile ngisho ukuthi ithathe abantu kade bengama breadwinner bengibona bondla imindeni yabo. Namhla kusele intandane kwamanye amakhaya esingazoshona kuphi ukusizi. Sikubona konke lokwenzeka uthi uNkulunkulu unokuba siphele umoya asilulame. Lulama bakithi ukukhululeka noma ukubhekisisa noma ukuqaphelisisa kahleke. Asilulame siphakamisa amakhanda sekuphi khona sekusemome ukuhlengwa kwethu. Akusekude ubasindiswe ngoba inkosi yethu iyeza masishana. Yilawo magama ke uLuka wethu uPaul uLuka asibekela khona. Uyazi mawufunda futhi kuseselapho kunamanye amazwi alotshwa uPaul. Timothy 2:3-1-9. Ngeke ngiyifunde yonke ukuthi ngizocela ukuthi mawufika wena ekhaya bese uyakwazi ukuthi uyifunde kahle ngesikhathi sakho esaneleyo. Kodwa uTimothy 2:3 uthi njena uma ngimfunda kafushane uthi ke kepha yazi lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina kuza kuvela izikhathi ezinzima. Asifihlelwanga ihlobo zami ukuthi akuzobalulekile ikhathi zokugcina. Kuzofika ikhathi enjani khuluma nami ezinzima njengamanje kunzima. iCovid-19 ibulethile ubunzima bomnotho. Yabuletha ubunzima bokulimala emotional, bokulimala mentally, bokulimala yonke imikhuba ekhona namhlanje siyesaba siyethukile abanye nesukulala bethuka Nkosi yami yini na yikhathi ezinzima ngendlela emangalisayo. iBhayibheli lokho libekile ngaphambili ithi ngokuba abantu baza kuba ngabazithandayo, nabathanda imali, nabazigabisayo, nabazidlayo, nabahlambalazayo, nabangaleli abazali, nabangabongiyo, nabahlazisayo, nabalaluthando, nabahlebi, nabangazithibi ngayindaba wesitheba futhi, nabumnene, nabangathandi okuhle Nkosi yami, nabakhapheli, nabanamawala, nabakhukhumele, nabathanda injabulo kunokuthanda uNkulunkulu. Mayiqhubeke iBhayibheli lami kuverse 5 ithi nabanesimo sokumesaba uNkulunkulu kepha amandla akho bewaphika labo ke wabagwema. Ngishiya lapho sithandekayo cela uqhubeke wena no verse 6 kuya ku9. Kodwa ngiyathanda nje ukusho ukuthi isisidebe kahle vele isithombe saqhama ukuthi emhleni yokugcina kwebabukhuni number 1. Number 2 kulukhuni ngani na ngoba abantu baphilela bona hayi uNkulunkulu. Bayazithanda, bayazigabisa, bayahlambalaza, ababongi, abahlonipha abazali na yonke lemikhuba eliba leBhayibheli. Ithi iBhayibheli nabangazithibi hlobo zami namhlanje inkonzo yokuyithiba okuyithelo sikamoya esibalulekileyo ilahlekile. Abantu abaningi nabakhonzayo namhlanje badla nje konke bashwamushe nje yonke into. Ngiyacela namhlanje ukusho ukuthi ayisize inkosi sizithibe ezintweni zonke ukuze sikhuleke. Angeke uthandaze ungayithibile. Ukhona okunyeke okubonakala kunganakekile kodwa kusishayayo lapha emthandazweni emakhaya. Iyasishaya iTV. Angisho ukuthi imbi kodwa uma isizodla igazi lomthandazo sekonakele. Kukhona kweminye imizi kuze kukhuleke emageni advert. Kuthiwa hayi valani TV inthandazeni say advert bese kuvala amehlo bla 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 bla. Amen vulani. Bese uyabona ukuthi iquality yomkhuleko wasekhaya icompromisekile manje. Akusathandazeki nje sikhululeke. Nokungalalike ebusuku nesikhathi.
umuntu uzoshaya 1-2 buka nge-TV wenzani ngoba ubusuku bokulala zithibe ukuze umzimba wakho uphumule nomqondo uphumule ungalala emini siyakuzwa kodwa uma ubheka ngokwesayensi ukuphumula komqondo kwangempela kusebusuku ikakhulukazi amahora mhlambe awu4 phambi kwa12 midnight lokho kubaluleke ke amabili ke at least kubaleka kakhulu ukuthi senze esingakwenza sizithibe uyivale iTV yakho ukuze ukhuleke uyivale iTV yakho uzube ne-family time uyivale iTV yakho ukuze ube nesikhathi sokulala ngoba uyayithiba wena awuphilele ubumnandi bento zonke ozenzayo leyo nto engikhulumayo yokunceda into emangalisayo so lapha ngifuna ukusho ukuthi ke kulezi lama tips engikhuluma ngawo kulamasu okuma emhleni yokugcina elokuqala umkhuleko uhamba nokuzithiba nokuyikhuza nokuqaphela esikudlayo esikuphuzayo esikugqokayo nesikubukayo ngoba phela silokho esikubukayo silokho esikudlayo silokho esichitha isikhathi esiningi sinakho ingqondo yethu yakheka ngendlela esichitha ngesikhathi esiningi senza izinto uma sichitha isikhathi semthandazweni siba ngabantu abaphila impilo yokumesaba uNkulunkulu nobuhlobo bethu noNkulunkulu bese buyaqina bese buyaphila uma senze njalo sinamathuba amahle ukuyibona inkosi uma ibe ngokwesibili siphakamise amakhanda ethu silulame so after sengikhulumile ngomkhuleko and so on and so forth nangeyibonakaliso esengikhulume ngazo ake ngihambe nawe nginikeze enye ikithiphu mhlambe ebalekile hlobo zami ithandekayo iqhinga lokuphila lesi sikhathi lesi ukufunda izwi kaNkulunkulu uyazi uma ufunda uJohn 5:39 uthi uJesu ngowakhe umlomo nihlola imibhalo ngoba nithi nokuphila okuphakade kuyo iyo ifakaza ngami le nkulumo ikhuluma ngani Testamente elidala nabaholi bezenkolo bemihla kaJesu lamadoda ayihlola imibhalo kahle yebo kodwa ahluleka ukubona uMesiya esefikile uthi kuJesu uma niyihlola imibhalo ayibe inethuba lokungiveza nikwazi ukungibona ukuthi angisho nje ukuthi ngoMesiya kodwa ngokuprofethiwe impela kunjalo ingakho nakuLukas 4:16 uJesu wangena esinagogeni eNazaretha njengomkhuba wakhe wafunda incwadi kaIsaiah 61 wathi meseyifundile wathi meqeda wathi namuhla lamazwi agcwalisekile kimi ngoba iziprofeto zazikhomba kuMesiya uthi kuJesu uma nihlola ke lembhalo baholi bezenkolo nezinto ehle okuyancomeka kodwa inkinga ukuthi manifunda imbhalo ayemembulu uJesu kunini akabekela amagama ngokukhulu ukucophelela ihlobo zami inhloso yokufunda iBhayibheli ukubona uJesu emakhasini eBhayibheli ukubuza imibuzo ukuthi lencwadi ithini kimi ngoJesu naye insizwa yaseTopiya isikhulu sikaKhandakhe nazo siphuma kokhonza eJerusalem sithenga incwadi zenzo 8 iBhayibheli sayifunda kodwa manje mayifunda ngoIsaiah akazi ikhuluma ngani uNkulunkulu umengcele uthumela le ndoda uPhilip ukuthi iyongela lapha inqolweni yakhe imchazele uma ifika lapha uyabuza umbuzo omnandi uyaqonda nokufundayo na uphonde kamnandi lo mnumzane ngaqonda kanjani engekho ongichazelayo na ithi iBhayibheli yami wabe sechaza ke lembuzo ayenayo yaphenduleka ngoba wayebuza ukuthi kukhuluma ngani umprofeti ukhuluma ngayi noma umunye umuntu uthi ke mechaza uPhilip ukhuluma ngoJesu wayesethi kwalani bangibhabhadiswe ngifuna ukuthi namhlanje abafundi basendulo naba namhlanje inhloso yokufunda iBhayibheli kweyiningi eyikhona ukwembulelwa ngoJesu musuku umthatha uJesu ngaphakathi Jesu umuzwa ngaphakathi kodwa mthathe ezwini lakhe elingcwele ngoba lo Jesu lo omzwa ngaphakathi angazi ukuthi ubani kodwa lo engamaziyo ulapha embhalweni ikhuluma ngaye iBhayibheli iyokukuvezela yena engakazalwa ikuvezela ukuzala kwakhe uzalwa kuphi kanjani intombi and so on ngokukhula kwakhe uhlupheka kwakhe yonke lento sesabhekene nayo nokufa kwakhe ukuvuka kwakhe kwabafileyo anyukele ezulwini aza abe umpriest omkhulu njengamanje onxusayo lento ufumana kuphi khona embhalweni nokuza kwakhe kwesibili nokuvala kwakhe umusa wakhe uqeda before bebe ngokwesibili yonke lento isembhalweni muthathe uJesu ezwini lakhe ungagijimeli imizwa yakho
ngoba ngiyethemba imizwa yakho mina nawe ungayethembi themba uJesu ukuze wenze kahle okufanele bawethembe uJesu kweBhayibheli ufundile eBhayibhelini imibhalo iyafakaza ngoJesu uma ke ifakaza ngoJesu imibhalo ehlosendekayo lo Jesu oseBhayibhelini uyena ke weqiniso ukhulumile uJesu kuMateyu sahluko 24 uverse 11 wathe insukwini zokugcina ngoba khona abaningi oKristu bamanga nabaprofeti bamanga badukise abantu abaningi ngeyimangaliso eziningi ezinkulu zamanga ngakho ke ukuze ungahambi noJesu ongamazi nongesiyela uJesu angempela hlola imibhalo ngoba yiyo efakaza ngayo uyazi ngabuka enye ifilimu lapha ehlothandekayo eqhamuka leAustralia baveza ke othile bathi uJesu uneyihlathe ezingaka ngithi mina lakhulupha liwundlu ngamangala ngathi ayi lidlani kangaka ngizama nje ukusho ukuthi into ke leyo ufuna kuyazi ukuthi ngeke nje simbone eTV bakithi wahamba waya ezulwini inkathi yokumbona emhlabeni ngokwesibili kuphela ngeke simbone eshawa uJesu akamnyama akamlungu unguye nje uNkulunkulu so manje qhamuka kwesibili sesa ezulwini qaphela ke ngesikhathi sihlola ke iBhayibheli ibandla laseBeriya lingumzekelo omuhle mawufuna ngathi Zenzo 17 verse 11 iBhayibheli yami labo ke babe bahle kunabakuphi eThesalonika balamukela izwi kaNkulunkulu ngenhliziyo yabo yonke base behlolisisa imihla ngemihla kuba lokho abakufundisiwe kunjalo na kwenzakala ini apostoli bathi beshumayela oPawulu nabapostoli beshumela khona koThesalonika beshumela khona koBeriya nendawo ehlukeneyo bemeza indaba kaJesu Kristu base kuvuka uqubuko beshushiswa beshawa begudulela phansi oJesini kodwa bathi laba esikuzwile ngalabo abahlushwa nabashawayo siyakwemukela ngoba siready ukuthi izwi likaThixo uma lifundwa silamukele hlobo sami ake ngikusho lokho namhlanje amasonto amaningi awona sikhathi sokufunda iBhayibheli into eningi yihlombe shawa yihlombe lapha enkonzweni ushaya ihlombe lapha enkonzweni alazisi umuntu ke ihlombe ngeBhayibheli nangoJesu angisho ukuthi ukurong kodwa ke sime kancane ehlombeni ake sihlole izwi kaNkulunkulu sazi kabazi ngoJesu okuningi okukhona enkonzweni kufakazwe ke omunye azishoke nomunye azishoke mina ngangikuthi ngangiphuma ngamafastela uyapi lapho awusitshele ngeinto ezinkulu uJesu akwenzele zona ekhawukela nanto esiyifunayo ungasibalelisele ngezinto zakho ezindala hamba nami ukuthi siye phambili so lama sengithenga kakhuluma ewonke owangiwagoqa nje abonisa ukuthi ukuthandaza yisu lokuphepha kulesikhathi sokugcina ukufunda iBhayibheli yisu lokuphepha kule mihla yokugcina nokubuka izimpawu ngelihlo leBhayibheli not ngelihlo le-social media enamahaba nezinto eziningi umama lo uyabhala lapha ihlobo zami kokunye ethi incwadini yakhe engizoyisho mase ngisegcineni uthi lapha ke the Bible is God's voice speaking to us as though we could hear him with our ears iBhayibheli hey bakithi amandamazwi yiphimbo likaNkulunkulu akhuluma nathi kulo kube sengathi simuzwa ngendlebe zethu athi the word of the living God is not merely written but spoken awuzwe nje umntana kangakanani lezi kaNkulunkulu allotshiwe nje kodwa yani likhulunyiwe ngabe emaganga ngaphambi abalobe wakhuluma uNkulunkulu kubona bezwa basebeloba amazwi kaNkulunkulu kanti futhi nababhali beBhayibheli bawakhuluma kubantu ababekhona their immediate audience bakhuluma nayo izwi kaNkulunkulu ngoba lilotshiwe yebo kodwa nje futhi likhulunyiwe athi ke do we receive the Bible as the oracle of God if we realize the importance of this word with how could we open it and with what earnestness could we search its precepts uthi lapha lo mbhali uma silibuka izwi kaNkulunkulu njengezwi kaNkulunkulu ngempela sobona ubumqoka walelizwi silivule ngokwesaba lokuthuthumela nokumangala silihlole sifuna elikufundisayo izwi kaNkulunkulu athi the reading and contemplating of the scripture would be regarded as an audience
with the Most High. Hallelujah ndawana. Uthi lapha ke ukufunda iBhayibheli silihlola, sidlinza ngalo imibhalo le. Siyokubuka sengathi siphakathi noNkulunkulu sindaweni noNkulunkulu, uNkulunkulu phakathi wethu ngoba sifunda ini njena izwi lakhe. Kumina ukufunda iBhayibheli emndenini, ukufunda iBhayibheli komuntu oyedwa, ukufunda iBhayibheli enkonzweni is a moment of wow. Kuyinto amangalisayo ukufunda iBhayibheli. Ngiyanicela ke abafundisi bami, babishop bami, bapostoli bami, ihlothe ngayo wonke amaKristu ngeinkonzo ehlukeneyo, asibuyele back to scripture, sifunde iBhayibheli, silingise amareformer akwazi ukuqhamuka nesiqubulo esithi sola scriptura, the Bible alone. Bafunda bathola ukuthi uma bekhonza akabuyele umuntu embhalweni, asibuyele siyibandla, singahambi ngobusonto kodwa ngobuBhayibheli. Wala magama ngalahle ekude nawe wagcine ngaphakathi ngoba okuningi okusemasontweni hayi khona umbhalo ukuvumanga. Thatha umbhalo uhlolisise bese landela ini izwi kaNkulunkulu. Uma kuukuthi iBhayibheli ikhuluma nayo lento ezwakalayo, lenze ngoba yilokho kubalulekileyo. Akubona bonke abathi inkosi abongena embusweni kuphela abenza intando kaBaba osezulwini. Lawo magama lawo hlobo sami afundisa ukuthi ifocus yakho njengomKristu uKristu, hayi inhlupheko zesikhathi sokugcina. Zikhona zona kodwa awugxilanga kuzona, ugxile kuKristu inkosi yakho. Uma unoJesu awusabi lutho, awusabi 666, awuyisabi iMark noma uphawu lwesilo, Mark of the Beast. Hlobo sami umlayezo bengubeka bengithi iarea ya focus yethu nguJesu uqobo lwakhe. Uma sinoJesu Kristu ngithina asesabi isilo, the beast, asesabi uphawu lwesilo, the mark of the beast, asesabi segama lesilo 666, asesabi ne-image fanisa wesilo. Sizakunqoba konke lokhu. Uthi uSamulo 15 verse 2 kuya ku4, babonana sebemi olwandle lwengilazi abanqobe isilo nomfanekiso waso nophawu noma segama lesilo. Siyakunqoba konke lokhu ngoJesu. Thina owethu umlayezo siphakamisa iwundlu likaNkulunkulu ngoyama kaJuda owayekhona eqaleni nokhona namanje, asesabi lutho okunye. Ngakho-ke ngifuna ukusho ke basengiphetha namhlanje ukuthi uNkulunkulu wakho noNkulunkulu wami akubusise bese ndikaqinise ngale ndlela esengichaze ngayo. ISamari yami nje ithi ukukhuleka masikwenze ukuze sibalele kubantu abafanelekile ukuma kokwenzakalayo namhlanje ngoba kuyabheda khona akumeki mongathandazana. Ima ukhuleke, COVID-19 nezinselelo zayo ziyonqotshwa, gulelwa, ukufelwa, ngabikho kahle isimo somnotho, le izobiza umkhuleko ukuze sikwazi ukuthi sinqobe. Okwesibili ukufunda izwi kaNkulunkulu sinikeze isithombe esihle ngoJesu. Okwesithathu ukuqonda izimpawu zesikhathi njengoba umbhalo usuyishilo, singabi nehaba singadideki. Ngalamagama ke amafushane kwangathi inkosi ezweni nomhlaba, hlobo sami ngaba nawe lapha ekhaya ikubusisi. Ngiyacela ke namhlanje thandaza, ungaphezi, khuleka ngekhathi zonke, ukukhulekela amandla okuma lo sikhathi sokugcina esiphila kuso. Nakuba phambi kaJesu beza ngokwesibili, ufunde iBhayibheli, ulingise ibandla laseBeriya, uhlole umbhalo insuku zonke ukuthi lokho sikukholwa yikho kuyikho yini, bese ufunda iprofeti ibonakaliso, bese uyabona ukuthi ngempela inkosi yethu ayisekuthi sisondele. Uma kwenza konke lokhu umhlaba usaba uthuthumele, phakama ke wena wazi uNkulunkulu wakho ukuthi ukhona. Elokugcina ke izwi lithi uma sekwenzeke konke okwenzakalayo, Isaiah uyasitshela ukuthi abakaNkulunkulu ngeke bakhathazeke, bawunikwa amanzi, banikwe nesinkwa, bese kuthi amadwala abe isiphephelo sabo. So asesabi lutho. Inkosi yamakhosi kubuseke hlobo sami, mangabe sivalele inkosi ngomkhuleko asithandaze. Yiso inkosi ithi Jesu Kristu, Baba osezulwini, ngiyayithoba phambi kobuso bakho, ngiyakhuleka. Yamukela Nkosi lenkonzo, bonke ababethibo lokuyilalela babusise. Wenze inkosi okuthile kubo ngale nkonzo nje. Ikakhulukazi ukufunda, ukukhuleka kubo bonke kulo mphakathi wethu. Kulawo makhaya angathandazi nje kwasenhlobo. Faka Nkosi ivuso lomkhuleko. Kulawo makhaya seyekile ukuthandaza ngenxa yeminikelo elizwe. Buyisa Nkosi ukukhuleka.
labo Nkosi sebenqena ukufunda iBhayibheli baphe Nkosi ugqozi lokufunda izwi lakho bese sembuleleka ngawe ukuthi ubani umbhalo ufakaze ngawe ngokucacile sipho kuyibuka lezi impawu zesikhathi hayi ngokwesaba kodwa ngokuvuka siyithibe sithandaze kuba sibe namandla kuma kwenzakalayo kuma nokuthi mobe ngokwesibisi sikubone sibonke ithuba ke Nkosi siphele namhlanje busa lenkosi ngoJesu kuzobe ngaphakathi kuyakhuleka amen. Lord, why do you say wait? Remind me that you are never late. To depend on you I must, so help me to fully trust. At times waiting feels long, I realize that I am not so strong. On you alone I must rely, to carry and get me by. Wait, wait, Jesus says wait. Hold on, don't lose faith. He'll do something great. Wait, wait, Jesus says wait. Keep courage, don't fear. The way He'll make clear. Keep my mind stayed on you, and daily give me my faith anew. My cloud by day and fire by night, because it's only in your mind. Wait, wait, Jesus says wait. Hold on, don't lose faith. He'll do something great. Wait, wait, Jesus says wait. Keep courage, don't fear. The way He'll make clear.